Sanibonani. Siyanibingelela kwa-Dr. Mhlaba. uDr. Mhlaba ngifuna ukuyichaza lento. Wehlele umoya esontweni eJericho. Waba umthandazi isikhathi eside, thandazela abantu la kuvele khona amandla okuphilisa. Thandazela amanzi. Ingilozi ikiyalele ukuthi thatha utshani ubugcobo umphuzise umuntu ukuphuma amadliso, thatha umcako simphalazise umuntu aphile. Lapho kambe kwahamba wagcina ingilozi sifika nangeyibonakalisa ebusuku. Isisitshela imithi. Nangesiprofethe mina uthi uyamthandazela umuntu kuthiwe lo muntu ufuna athole ikhambele ukuthi alihamba olisebenzisa umuntu ikhambele ukuthi awumcharge imali abuya azonikelela ithunywa. Ke kuhamba kugcina manje ngifuna ukuvusa leke ngeyibathandazi eqinelwa ukuthi kuthiwa uyanga kothwasa uyohlala emzini womuntu. No guys, unamandla kakhulu wena ongayanga kothwasa, owehlelwe amandla kamoya, umoya kaNkulunkulu kamveli nqangi, ngoba lokho kuchaza ukuthi wena wazalwa unamandla. Awudingi futhi ukuyothwasa. Uma umthandazi ke waphuma wothwasa wathi uyophehla amagobongo uyaphupha. Ngeke usawushaya umhlahlo nje ngendlela Isiphiwo uphiwe sona, ngoba la empandeni bazokufakela ngokwazi kwabo, hayi ngendlela uNkulunkulu akuphe ngayo nakubusise ngayo. Linda ongenani utshelwe isidalwa sakho. Mina kahambe kwahamba kwaqala kwafika amaphupho, bathathwa abantu abafika mina mangichazela ubaba athi ubaba bangoba bakubo labo ababephethe isikhwama, kodwa mina abangikhiphi ukuthi angiyothwasa, babe ngitshela impande, bafike ngamaphupho bangitshela izinto, ngivuke ngiyoyithenga ngizenze, ngithatha izinto ngizenze, bangibonise amabhayi, bangibonise indwangu, bakubonise yonke into. Enza lokho okunikiwe. Umuthunywa ubulawo hambe umuntu othunywe kuyena, ungafiki uvuma ukuthwasa, akafika kunika amandla ngoba isithunywa sakho nethongo lakho uselifuna isandla salowo muntu. Khipha umnikelo unikelele leyo mpande ubuye uzoyidla ekhaya. Abantu abagcine bethatha isiphiwo sethu basifaka isuthu ilaba abafike namatende bashale ilimo raba sasakhanda. Iyona abantu bamandla. Izayona abantu bamandla. Kubalulekile ukuthi sihloniphane. Sihlonipheni isiphiwo senu mazayona. Uma abakini sebekubusise ngesikhwama, thatha isikhwama kodwa ungayeki ukuthandaza, ukhulekele umuthi. Ngenza njalo mina ikhona ngiphumelela. uNkulunkulu anibusise. YouTube channel yami ningibheke.